ngiphethe 8 rand ngisole Ngizoyithumela ngithi ngishilo. ngiphethe 8 rand anginayo nje nesinkwa imali. Ngizoyithumela. Ufuna ngize manje emalangeni. Le 8 rand vo. Le 8 rand iviki lonke till Friday. Isithanda sami. Yo. Bekezela u-8 rand i-airtime. Ngizothenga i-airtime. I-airtime ngizothenga ngani abantwana balambile nami ngilambile ngokwami. Ngithi ngizayithumela imali. Hayi. Uyayithumela imali? Akayithumela unamanga uyasho nje ngoba ngila eshowini uyasho nje. Can I organize a psychologist? Yeah, ngiyakucela please ngiyakucela. Okay. Ngizoyorganize. I'll drop a call because I feel like this is too deep. Like why yenza kanje lento ayenza ayikho right. Ayikho right ngempela. Yo. So ngizoorganize a psychologist ne babatile ngayo ne. Okay. Uzoba right. Yo. But I cannot let you go. Ngilindela isikhathi esingakanani? This week izonzeka. Ithi nginike something uzothenga a bread or something ne. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami, ngiyabonga. Because I was supposed to give it 1,000 rand mara because ulusile at least so it's better than 8 rand I mean. Okay, hayi ngiyabonga hayi phela sengizokhona nokuthenga isinko. Nomntwana mebuye esikoleni ngazi ukumnika ishumi lamazimba. Ey noma ebulala lamazimba langa kodwa hayi ngizothi ngaphela ubona abanye. Yeah, ngiyakuzwa my sister. Yo. Okay, I think this is the end of the episodes. This is Lile Hlonolo from CMTV. Don't forget to subscribe. Thank you.